Thokozane ndawo makhosi amakhulu. Ake ngithi nje osukwini lanamhlanje engani ukuthi ngiyanibingelela ngingumkhulu wasemakhosini uNdabenhle exoxa ngofakazi. Ngiyanibingelela ke makhosi amakhulu, ngicela nje ukuthi namhlanje ke sihlale lana udabeni sikhulume ngesimo samaphupho athanda ukubaluleka. Nibela lo umkhulu wasemakhosini Ndabenhle exoxa ngofakazi, ngithi ndawuwe camagu makhosi amakhulu. Amen kubathandazi. La engenza ukuthi please do subscribe wena oqalayo ukubona le video kamkhulu wasemakhosini nanokuzwa iphimbo likamkhulu wasemakhosini. There is a lot more if ungakafundi ungakaboni ukuthi umkhulu wasemakhosini ungena nje lapha kwi YouTube channel, make sure that you go to the YouTube channel, subscribe and press that notification bell ukuze ungaphuthelwa noma yipi ivideo esazowafaka, ngoba there is a lot more videos umuntu asazowafaka enganza kwethu. After a week ngiya-check ukuthi how many viewers asuke esekhona, lokho bese unika umdlandla ukuthi-ke ngifake nenye ivideo, ngibuka how many likes and all those stuff. Nganza ukuthi please do make sure ukuthi-ke Nkosi yami uyabuka lana, if there is an important ad edlalayo, make sure ukuthi Nkosi yami awuyeqi uyayibukisisa uma idlala. La engenza ukuthi sokhuluma lana ngamaphupho, few dreams nje, cishe I think ala ku7. Amaphupho ke la engenza kwethu, lamaphupho abalulekile adinga wena ukuthi usukume uzithathe mangabe unalenkinga yalamaphupho noma uwaphupha wabona ekulaleni kwakho. Ake siqale nje la, ukuphupha ugogo wakho noma umkhulu wakho noma imuphi nje kodwa omunye umuntu wakini osewashona ekuflathele, ekubuka engasho lutho, lokho kuchaza into eyi-1, amadlozi akini akuflathele. Uma ngabe amadlozi ekuflathele enganza kwethu, it's either kusuke kuwena owonile, wona ungazi, omunye uwona azi. So ke fanele nginazise-ke la ukuthi umuntu usuke nje likuflathele idlozi. Lana-ke number 2, uma uphupha umuntu osewashona ekhuluma kodwa ungamuzwa ukuthi uthini, noma uzama ukusondela kuye kodwa wena ufinyeleli, lokho kuchaza ukuthi wena msalofu udinga ukuthi uhlanganise nedala. There is a connection esibreakile between wena nedala zakho. Omunye uzoyibuza pho ngiphupha kanjani pho, engani uyaboniswa, wena ungumoya, you are a spiritual being. Mhlasimbe lo muntu okutshengisa lonke akusizona idala, mhlasimbe isithunywa sakini, cause kunomehluko phakathi sakho noma sakho wena okhona. Cause kunomehluko phakathi kwesidalwa idlozi nezithunywa zakho noma inglozi yakho wazala nawo, banazo izithunywa zehlukene nedlozi la. Khona idlozi elisuke lazala nawe, kukhona noma yesithi ithunywa ukuze uzokwazi, khona isithunywa esuke sazala nawe eswini, kukhona lesi ukusuke wazi kahle ukuthi cha esakini kube khona inglozi yeyidalwa. Angazi ukuthi uzoyichaza kodwa uzoyichaza ngelinye ilanga, esiqhubeke la lento ukuze uzokwazi, ngoba ngiyazi abanye bazobuza ukuthi pho umuntu uboniswa kanjani mangabe engenayo i-connection nedala zakhe. That will be a question to answer. Okay, la engenza kwethu, uma ubanjwa inkunzi noma uphucwa iselfoni okanye uphuphe nje isibuko thizini noma sihlafakile noma sinjani njani, lokho kusuke kuchaza ukuthi kunomuntu othwebula idlozi lakho. Definitely nakanjani zama ukunyakaza ukuthi kunomuntu ozama ukuthi athwebule idlozi lakho wena msalofu, noma idlozi lasekhaya, noma kuyilona dlozi okuyilona elisuke likubhekile nje empilweni yakho. Ukuphupha-ke izinto ey'njengalozo ezintshontsho, noma ngathiwa ubanjwe inkunzi, noma ngathiwa ubona isibuko sinjani njani phambi kobuso bakho, leyo nto isuke ichaza lokho-ke enganza kwethu. Bese sizalana-ke enganza kwethu, wena-ke ophupha umuntu osewashona kodwa ekubiza. Lo muntu mangabe ekubize kumemeza, lo nto usuke ichaza ukuthi kunomuntu omvusayo
ethuneni noma ngabe ikuphi kodwa kunohlobo lomkhuba othize akwenzayo. Mina ngeke ngize nikhohlele ingane zakwethu abantu bayavuswa bevusela ukuthi begile imigilingane ethize. Lokho there is another topic sokwesikhuluma. La ingane zakwethu umuntu uthola ukuthi bamvusa abantu bamvusela ukuthini ezokulanda. Shuthi bamsebenzisa kabi bamphendula bamvusela ukuthi ezokulanda. That's why umphupha wena lo muntu ekubiza njalo nje ubasathe ubasathe uyambona umuntu uyamemeza. Kwesinye isikhathi ke lento lena yenzeka noma ngabe kuthiwa wena uhleli ekhaya. Kwesinye isikhathi thola ukuthi ubasathe lokhu uzwa ngathi uyamenyezwa hayibo mase soyamenyeza umenyeze ekhaya wekhona abantu kanti umuntu uthi uyaqhamuka hayibo cha hayi akho umuntu okubiza uthi uyabuza hayibo ma uyangibiza noma baba uyangibiza noma wena oyibani uke wangibiza thola ukuthi cha yikho leyo lonto kusuke kukhona umuntu osuke emphendula noma usuke esezamile ukumphendula njalo alode lokhu njalo yakumemeza kanti ukubizela ekufeni ufuke ezokulanda kulandela ukuthi ufe lo nawe bese uyasetshenziswa wena msalofu ngoba ngiyazi uzoqhamuka lembuzo ebuza ukuthi pho usuke kulandela vele ukuthi ngane yakwethu kusuke kuyisenzo nje somthakathi leso suke esenzela ukuthi wena ezokulanda maqedane nawe ezoqhubeka agange ngawe lo muntu. Okay, 5 ke ingane zakwethu uphupho lesi 5 uma uphupha kunomlilo ekhaya lokho kusuke kuchaza into eyi1 noma mhlasimbe lo mlilo kusha indlu special abanye abantu uyayiphupha ukuthola ukuthi kusha indlu yangenhla okanye kuphupha noma kusha imoto noma yintoni into esuka impahla yakho. Lokho kusuke kuchaza ukuthi kunentukuthelo edalweni zakho noma idlozini lakini. Leyo ntukuthelo isuka ibhekane nawe noma nani qobo ekhaya. Kodwa ke futhi uma ngabe isuka ibhekane nani nonke kuyenze ukuthi umuntu uthola umuntu niyayiphupha nizini babili. Kodwa uma ukuthi kwesinye isikhathi thola ukuthi ke kwenze uthola ukuthi uphupha umuntu oyedwa ubonise lo muntu oyedwa usuke important noma usuke ekhethwe idlozi. La ingane zakwethu ke isiphuphe la uma ngabe sengithi ake siphupha ake sibheke la uma ngabe ubheka uphupha umuntu wakini emuka nomfula ngabe lo muntu sewashona noma usaphila. No man umuntu ophilayo lo. Lokho kusho kuchaza ukuthi lo muntu angase ashone uma umuntu ophilayo umphupha enze njalo emuka nomfula ephangalala. Kodwa uma ukuthi sewashona kuchaza ukuthi khona lo muntu omthwebulayo noma omthathayo umyise ezweni lakude. Kodwa ke just take a note nje ukuthi uma ngabe waphupha umuntu wakini ngabe umuka nezikhukhula noma ngathiwa umuka nomfula thizeni noma ngathiwa umuka nesiphepho lo muntu angase ashone usengozini. Kuyokusiza ukuthi nisukume niyobheka kwabalela ukuthi yini inkinga kwenze njani noma ungasabhekanga phela seniyathanda ukuvana nifike nihlole noma ngabe into umuntu niyazi. Yekani ukuhlola into uma ngabe into uyazi umuntu ukuthi unankingani. Fika kumelaphi umtshele ukuthi melaphi ngiphethwe into ukuthi nokuthi bese eyakuhlahlela ke indaba yakutshela yakulungisela. Ezinye izinto bangane zakwethu azidingela ukuthi umuntu azahlolele. Umelaphi the time ekwenzela into umsumtshelile isidala noma idlozi liyakhuluma kuyena limtshela uthola ukuthi ngekhathi esekwenzela usezokwenzela umuntu eseyishintshe esethi no indaba kanje ngoba the time umtshela nawe uyasefa uyabheka. Okay ake ngiqhubeke ngaze nginaye kakhulu kuleyo nto. Let's gonna be another topic for another day. La ingane zakwethu uma ke uphupha la umuntu wakini osewashona esebenza noma ecela umsize lokho kusho ukuthi lo muntu wathwetshulwa udinga nje ukuthi nimlalise noma nimsize ngandlela thizeni kulokho kuthwetshula kwakhe. Kodwa ke that's a part edinga abelaphi bendabuko edinga abantu abalalela ngokamoya. All these things zidinga ukuthi nje usukume uye kumelaphi ukuze ezokusiza ezokucebisa ukuthi uyenza u1 no2 no3 no4 ukuze izinto zakhe zizolunga. Thokozani ke ingane zakwethu. Ngiyabonga. Thank you for watching this video up until the end. Ngiyabonga umkhulu wasemakhosini. Thanks for the support kunina nonke. Umkhulu wasemakhosini undaba enhle xoxa ngofakazi. Ijaji elijudge isiminya amakhosi amakhulu mathula sengathi akaboni.
Imina ke lo ngoba ngiyangithule sengathi kangiboni nje ey'ntweni ey'ningi ngithule uthi ubasathe ngoba ngazi kuthiwa uyisangoma lomuntu ucabanga ukuthi uzongibona ngihambe ngizamule ngathi ngilambile. Cha, ingane zakwethu imina lo unoyigemegeme umfungela the forex trader uMakhosi. Ngiyabonga Camagu ndawonye, makhosi amakhulu, amen.